Right, siyabingelela nina abomoya, nina beziphiwo zabaphansi eningayicelanga. Lezi ziphiwo eziza ney'ngqinambi ezokuphulayo umoya, zokuphule ziwenze iy'cucu ziphule inhliziyo, ziphule ingqondo, sigule, siyophathwa Nkosi yami yizo zonke izifo ongazicabanga. Ngokuhlukana kwethu abantu-ke bavele bayenze i-fairy tale into yesiphiwo kube ngazuthi it's this hierarchy, this beautiful thing. There's nothing beautiful about ukuba nesiphiwo samoya. It is certainly not a walk in the park. Kodwa kuloyo kuzo zonke iy'ngqinambi athi ngizophuma phezulu, ngizoyenza lento, izokwenzeka futhi. Uyaba nokuphila, ukuphila okuhle, ukuphila kokudonsa, ukuphila koku-align-a nemimoya, imimoya ikhomande yenze into ayifunayo and iyenzeka futhi. Noma ngabe kuvale bani, kulowo melaphi noma lo mntwana wamoya okwazi ukukhomanda imimoya esengene kulelo zinga usuke esephezulu. Sikhuluma indaba yokuvuleka kwezinto. Angeke ngikuphathe ukuthi izinto uzivula kanjani, kepha ngizokhuluma nge-psychology nje eqondene nomuntu wakamoya about ukuvuleka kwezinto. Ngiyaye ngikhulume ngokuholwa umoya. Konke engikushoyo akuyona into engihlala phansi ngiyibhale. Abekho rewind, mase ngirekhodile ngirekhodile, uma ngenza iphutha la ngenze khona iphutha khona, akukho ukubuyela emumva. Manje-ke ngithanda ukuthi kwesinye isikhathi nina bomoya, nina bakithi, ngixolele lapho khona hlampe engathi i-content ayinambithiseki kahle. Ngiyaxolisa, ngizama ukusiza nokukhanyisa njengomuntu osehambile indlela hlupheka namanje. Hhayi ukuthi inhlupheko ayikho, isakhona, kepha-ke ikhona nge-understanding la kune-clarity khona. La nje okwazi ukuthi uchazelwe khona into, kube khona i-clarity, uyakwazi ukuthi uphile. I-clarity yodwa iyaphilisa. Uma usuphilile usuke usucabanga khona kangcono. Uma usucabanga kangcono uyaqala izinto ziflow. Uma seziflow izinto uyabamba, uma usubamba uyakhula, uma ukhula you command more, uma ukhomanda more kuyahlangana ukuphila njengomntwana kamoya. Ukuvuleka kwezinto ngikhuluma la njalo uma sikhuluma ngokuvuleka kwezinto, yinye into edume ekhanda, imali. Ake niyithathe imali nempumelelo ukuthi kuncika emalini. Ake nikuthathe nivule umgqomo niyofaka phakathi novalo. Umuntu wakamoya angacabangi ngaleyo ndlela. Impumelelo kumuntu wakamoya uku-align-a noma ukuqondanisa umoya ngesimo sokudlula ey'ntweni ezinzima uze ufunde uthi udlula entweni ube ufunda. Isimo somuntu wakamoya iyona nhlanhla leyo, noma iwona kuphakama, noma iwona amandla angaphezulu kunawo wonke amandla kubantu abanemimoya, ukuthi ukwazi uku-align-a nemimoya in such an extent ukuthi imimoya bese iyakusebenzela ngendlela ofuna ngayo. Right? Uma sikhuluma ngokuvuleka kwezinto, sikhuluma ngokuthi ukwazi ukuxhumana nethongo noma iy'thunywa zakho, niphendulane back and forth. Sikhuluma ngokuvuleka kwezinto, sikhuluma ngokuthi uma ngabe into uyicabanga, uyifisa, uthi oh Nkosi, engase nje kwenzeke kanje, iyenzeke into ngendlela obuyicabanga ngayo. Ukuvuleka kwezinto ukuthi uma ucabanga a certain person noma
certain things zivele zenzeka noma uvele umbone lowo muntu. Ziqala lapho-ke izinto ukuvuleka. Le nto abayibiza nge-synchronicity ngesiLungu. Ukuqondana kwezinto. Uthi uma ucabanga umuntu uthi kade ngamgcina usibanibani. Uvesane uhlangane naye noma uvesane umbone. Ziqala lapho izinto ukuvuleka noma ama-sign okuvuleka kwezinto. Ngizokutshela ukuthi mase ama-sign okuvuleka kwezinto mase ngiwabele ngizobala mhlawumbe abe u-2 or 3 ukuthi isiphi isinyathelo osithathayo noma iliphi igxathu elilandelayo ukuze ukwazi ukuthi-ke manje ngoba usuyabona ukuthi okay seziyavuleka izinto mase ngikwazi ukuthi ngi-synchronize izinto nangempela zenze ngendlela bengicabanga ngazo. Uyabona mangabe uzothi khona iplan oyihlanganisayo. For an example, mina ngithanda ukutshala. Mangifake into emhlabathini yasiqhuma ikhombisa impilo. Ezinye noma amanye wama-sign lawo izinto ezincane. Amanye ama-sign lawo ukuthi kuyavuleka izinto. Amaphupho a-clear, full color dreams whereby ubona ama-colors njengoba enjalo. Ngoba often thina abantu bakamoya somisa ukuphupha in black and white because ngeke vele akulula ukuthi uphuphe ama-colors ngobani sihleli sikenkingeni mos. Sihleli silwa nengqondo, sihleli silwa nemimoya, sihleli sikhathazekile, sihleli sivala la kuvuleke la uvale la kuvuleke la. Hawu kodwa ngenzani Nkosi? Mase ubone amaphupho anjalo lapho khona uzibona usukweminye imihlaba, lapho ubona khona ama-colors agqamile, isign okuvuleka kwezinto naleyo. Ukuvuleka kwezinto kusho ukuthini mase wabona ama-sign? Kusho ukuthi-ke manje na iba nesiqiniseko sokuthi iyona yiphi noma izona ziphi izinto ozidinga ngempela ukuthi zenzeke ukuze impilo yakho isuke from point A kuya ku-point B noma from point B kuya ku-point C. Ukuthi kunyakazeke, ukuthi kuphileke. Nawe-ke mntwana kamoya, ngoba naku usutsheliwe ukuthi izinto mangabe kwenzeka lokhu ziyavuleka. Ungacabanga ukuthi kuzokwenzeka ngomlingo. Kunento ekuthiwa ama-requirements. Ungadlala abantu bethi uma umanifesta into ihlala uyicabange ama-hours noma iy'nsuku izokwenzeka. Ayikho leyo nto. Kunama-requirements. Kunezinto efanele uzenze. Kufanele unyakaze. Kodwa-ke manje ukunyakaza kwakho ngeke kusaba ukunyakaza okufukuza izinto mase zivuleka. Kuzoba ukunyakaza ukuthi uzothi usukuma nje mhlawumbe uye kuloya mnyango khona ifomu oyolifuna. Kade sekuvaliwe i-application kuthiwa kuvaliwe kodwa ngayizolo uthola ukuthi beku-offline fanele uya-submit beku-offline mase ufika namhlanje kuthiwe kuvaliwe but ufike kuthiwa kulungile hayi lilethe lakho ngoba vele sigcina singawa-submit-anga izolo. Ngenze example umuntu kamoya. Ama-requirement ukuthi ungahlali phansi dere. Ngisho ngathi unesibungu esinamandla kangakanani soze sikusebenzele uma ngabe ingekho into yokuthi sisebenze ngaphezu kwayo. Wenzani yini oyenzayo ezokwenza ukuthi lesibungu sisebenze ingene imali? Ungangitsheli ngokuthi uzolinda abantu bezohlola, ungangitsheli ukuthi uzolinda abantu bezonyanga. Ikona kuphi okunye? Imaphi amaphupho akho? Ungabi ivila bese ucasha ngedlozi. Requirements must be met. Umuntu wakamoya, umuntu wedlozi akabe nezinto ezinye azenzayo ayithandayo eziclose inhliziyo yakhe. Ukuthanda into, uthando lulodwa. Uthando lulodwa. Mntakamoya, it is the most powerful energy there is. So ukuthanda into oyenzayo ube passionate ngathi okay, yazini ngiyakuthanda ukuthunga mina.
lolo thando lulodwa, lowo moya uwodwa, leyo energy iyodwa izokwenza ukuthi leyo nto iphumelele. Manje-ke mntwakamoya, requirements must be met. Uma kuvuleka izinto, ayikho into ezokwenzeka uhleli phansi, kodwa futhi ayikho into ezolunga uma uvuka unyakaza ngokutatazela. Ngobani? Wena ujahe into esheshayo. Into yakamoya iyalinda. Umuntu wakamoya ayikho neyodwa into yakhe eyenzeka ngokushesha. Izinto zomuntu wakamoya zithatha isikhathi futhi eside, kodwa ziyenzeka. Futhi mangabe usumuva ngendlela enhle, usothi ukunyakaza kwakho akubona unyakaza kokufukuza kodwa kokuhlakanipha, uyanikezwa into yokuphila, ngeke ulale ungadlile. Iy'dalwa zakho uzokwenza sure, kodwa iy'dalwa into ezingayifuni ukuthi ube ivila in such an extent ukuthi yonke into ucasha ngalo idlozi ngoba uyazi ukuthi ngeke uzophikiswa. Ngamhla kuvuleka izinto, uyawuzwa umzimba, uyayizwa ingqondo, iba nokukhululeka, khona le themba elivele lifika, ungazi ukuthi qhamukaphi, uthi hayi uyazi, ngaze nganethemba kodwa angazi ukuthi ngithembeni. Ake sivale lapho ngoba idatha lincane.